Angiphinde nginibingelele nonke bantu bakithi eNingizimu Afrika sekunesikhathi esigcinene ngithi ke ngonyaka ozayo kusomhla ka1 kuJanuary senzophinde futhi nithole ezinye ingxoxo engizozenza besibanjwe iyona le ndaba yeCovid esingasho ukuthi yobe ingasekho ngonyaka ozayo kodwa niyasazi isimo esiwakusona so ku level 5 level 4 level 3 level 2 bese kuba ualert level 1 bese ngeke senze lutho ke sixolise kakhulu ngaleso simo. Sengithi ke ake nginike umyalezo wokugcina wonyaka ku2020. Into yenza ukuthi ngikhethe ukuthi ngikhulume kanjena kunezinto ezingiphathe kabi. Angive nginozwelo phecelezi sensitive entweni ethinta ingane. Angikuphinde lokho ngigcizelele angive nginozwelo entweni ethinta ingane esizele ngoba ngesintu inkunzi isematholeni. Kodwa into esiyenze enganeni zethu bantu benkosi ayive ibhlungu. Ake ngithathe izibonelo ezimbili. Kufika kimina umama nkosi yami uhamba nomzukulu ngoba ubaba nomama basemsebenzini. Umzukulu mncane uneminyaka emibili. Umzukulu ukavele mekuthiwa uquleke kumbe ulale ngolwesithathu akanqenta zavuka noma ngesonto. Elele ayiqulekile mhlawumbe ngisebenzisa igama elibi elele mephaphama lapho akwenzeki lutho futhi kwasho kwacina. Utheme efika naye esigodlweni mlambo munye walala. Uthanga ngena naye ngaphakathi endumbini wavuka. Manje ke nansi indaba la ikhona lo mntwana usehambe kithina belaphi lendabuko abanye bethu bathi akadli igobongo. Abanye bethu bathi unabantu abadala. Abanye bethu bamgcaba. Ihlazo nkosi yami. Uma sesifike mlambo munye sesibheka sithola ukuthi cha bobo lengane ihleziwe yikhehla lengane noma izalwe ingambethe kodwa kunekhehla okuyilona ezengayo ifana nengane emiselelwe ifana nengane eceliwe bebe bengayicelanga abazali kodwa izinyelwe yilona obekufanele kwenzeke bekufanele ukuthi ngenkathi izalwa lengane yebo abazali bebengazi ukuthi kwenziwe imbuzi kuthiwe kudilizwa leli khehla kulengane ngase ngithi abahambe bayokwenza lokho kwenzeka. Okwesibili okubuhlungu enye ingane ihambile ihanjiswa abazali wafike uGobela wathi ayisali ingane lengane uzoyibekela inkamba. Hawu ezani inkamba na cha senzela ukuthi sibone khona ezothwasa. Hawu ingathusa kanjani ingane incane ngoba kufanele ngabe iyacelelwa lengane kodwa uGobela uthe cha ithema ingane isibekelwe inkamba zanuka umchamo. Ingane ke manje siyamtshela uGobela phuza njoba kunjalo. Ingane ke manje ke ekhaya emuva udadewabo usephupha manje ugogo ethi yenzani ingane lapha athi udadewabo iyathi athi thwasa ini athuka inhlambe ngeke ngisho njengamanje kwathiwa ingane ayilandwa kuze kwasiza amaphoyisa ukuthi ingane ayilandwa uGobela engafuni ethi akhokhwe u27,000. Esesithathu isigameko ingane futhi kuxabene isibongo le ndaba yethu bafowethu nani bantabethu yokuthi unela umlobola umuntu wesifazane ngoba usiyamlobola usuthi wena ingane ayibiza isibongo sakho. That is wrong. Akukho esintweni lokho bantu benkosi. Manje ke nangu umfana ugijima wathi ngoba sengiyalobola ingane ayibize mina kanjalo ingane iyabiza yena. Ingane manje isiyagula. Mayisigula ke ingane seyihamba inyanga usuthi uGobela ke lana ke kuyise nonina wengane abalethe u250,000 ingane izolunga. Bathi asinayo bathi lethani imoto bathi imoto yesebhange. Ngiyabona lento engixoxa ukuthi zonke zididene lokho kugcina kuyachashaza kwenziwa yonke into. Nakho ke bazali inkosi yami ngiyacela ngiguqa ngedolo. Bazali ake silungise izingane zethu ngokwesintu. Ake siyeke ukuthi sithathe izingane siziyohlola. Ingane ithi incele ibele kuthiwa idla igobongo mayibabo angaze ngikuzwe lokho mina ngiyakhuza. Uma ninenkinga nengane bhekani ukuthi kuphi ithanda nginibalele izinto ezingayenza ukuthi ingane ibe nenkinga. Okokuqala uma ingane izele
musana ukukhohliswa uhulumeni wakithi eNingizimu Afrika okumnyango wezempilo. Ingane mawungashadile noyise batshela abahlengikazi lengane izobiza bani, izobiza isibongo sakho wena mama. Yilwa unelungelo eyakhe ingane. Uma esibhedle betshela ukuthi ayikwazi ukubiza wena fanele ibizwe ubathetha akuyona eyenu lengane. Ngoba kubhlungu sididiswa yibona abahlengikazi bakithi abamnyama, ngiyakusho lokho. Ibona bathi ungayibiza kanjani ingane ngesibongo sakho. Oqala akulunga isibongo sengane. Uma ungashadile noyise ingane ayibize wena mama. Okwesibili, uma ingane iba nenkinga, inenke oba uyenzela imbeleko, mase kuthiwa oGobela bese ayihambe yokwenzelwa imbeleko bokayise, ayikho leyo nto. Okwesithathu, seniyakipika namhlanje senihlala ndawonye. Ukuthi nihleli ndawonye musanithatha ingane bese nibiza isibongo sika baba wenu. Yihlazo kwalona lethi nihleli ndawonye anishadile nikipikile. Okufanele akalobola ubaba aqede agcagcise unina nengane futhi kanjalo ikhishwe. Oka4, ingane Nkosi yami, bhekani indlela etholakale ngayo. Uma nicelile leyo ngane ayibikwe emsamo ngembuzi ukuthi ifikile ngoba izohlupha leyo ngane. Oka5, ukuthi uma umntwana ekhulelwe unina, mhlawumbe wena mfana uyadawutha, uyangabaza ukuthi ngani musu kuba ngumsindo uyiphika ingane, ngoba lokho kuphika sokuyisiqalekiso sangunaphakade, musu ingane ukuyiphika. Ngakho ke bantu benkosini ake sibe nabantu bafana bafowethu, ingane ayikazi yenzela uphawu lwakini noma imbeleko wena ungacacile nonini. Okwesibili, awukwazi ingane ukuyibiza isibongo sakho ngoba uthi uyalobola. Okwesithathu, awukwazi ukubiza ingane ngesibongo sakho ngoba uthi uhlawulile. Ukuhlawula kusho ingane yakho, ingane igama liyasho nje uhlawulile. Ngakho ke bantu benkosi, ngiyacela ake siyekeni ukuyenyangeni siyohlola indaba yengane ukuthi kwenzekeni, ngoba nizothola amanga, nizothola indlela okuzokwakheka ngayo imali, kudleke ngayo imali. Ngiyanicela, ziningane ethwasile Nkosi yami, kudlalwa ngazo. Njoba nje ngikhuluma nawe ngilalele ubaba uma uphila impilo yakho wena, nele ngane nayo is expected or expecting ukuthi iphile impilo yayo. Engikushoyo ke ukuthi njoba kuphela unyaka nje ake sigade ingane zethu. Musana uqhashazwa ngegobongo, musana uqhashazwa ukuthi thwasa ingane ayithwase. Ngiyacela abantu benkosi, ngithi kinina ke, uma mhlawumbe ungaqondi, hambani yobuza emsamo ukuthi ingane igula nje kwenze, kodwa uyolithola iqiniso ngoba uyobulazi wena ise nonina. Mhlawumbe sengivala, ake senze kanjena, baba wengane nawe mama, ake nibe neqiniso kunina. Iba neqiniso to yourselves. Mama, umuntu wesimame, ntombazana, uma wazi ukuthi lengane oyimithi uyimikhiswe omunye umfana kuyena uyise lo ikhomba kuyena, leyo ngane suyibulele. Iba neqiniso mntanami, ekabani ingane. Iba neqiniso ekabani ingane. Nawe mfana, iba neqiniso kule ngane. Ngoba lengane uyiphiwe, wayilahla. Ingakho iningi leni ningayitholi imisebenzi. Ingakho iningi leni ningayitholi imisebenzi. Kudalwa ukuthi nansi ingane unikwe yona, ingane wayidaxaza. Nansi ingane unikwe yona, ingane wangayinaka. Kufanele ukhiphe isisu. Uzosikhipha isisu ngoba uthi wenzela ukuthi wena uphile kahle, kumbe ingane ishone, ezolandela ingane izohlushwa ile ngane. Musana ukhohlisa umthetho sisekelo wethu, ngicela ukuntshela. Umthetho sisekelo la ngusupporta khona mina, yila kuthiwa mawukhulelwe ngoba udlwenguliwe. Mawukhulelwe ngoba kuyisona ulalo umfweni, ukhuleliswa umfana nje kade nenza ucansi, usiyajabula, usiyayikhipha ingane ngoba uthi ilungelo. Unto you, ngikhuluma isintu la, ngikhuluma into engifuna ukwakha ngayo isizwe, ngikhuluma into ezokwenza wena uyeke ukuyenyangeni. Nansi inhloso yami empilweni yami, ngingajabula ngelanga mangase ngihambe emhlabeni abantu bengasayi kohlola, ngoba ayikho into eniyeli kohlola, nihlola into eniyaziyo. Umuntu afike lapha nehlona afuna ukutshela inkinga zakhe, hayi inkinga zami ukuthi nokuthi, kodwa angatshela umsuka weinkinga. Hamba uyofuna umsuka weinkinga, kokunye uyawazi lo msuka. Nanti ke ngivala ngalo, nibe nonyaka omuhle ka2020, qala u2021 kumnandi, kodwa ake nime ngonyaka ozayo ukuthatha izingane niyohlola nazo. Ngiyabonga.